Abasebenzi abaningi bezokuthutha ze-e-hailing bagxeke imithetho kahulumeni yakamuva bexwayisa ngokuthi bangadala izinkinga eziningi kunalezi abazama ukuzixazulula. Umthetho kazwelonke wokuchitshiyelwa kwezokuthutha ezihamba phansi uqaphela ngokusemthethweni izinsizakalo ezifana ne-Uber ne-Bolt, kodwa ugunyaza izimoto ezinegama kubashayeli. Kanomshayeli uGodfrey Nongwe uthi lokhu kwandisa izindleko futhi kubeka abashayeli engozini enkulu yezokuphepha. Yize sekela imithetho ephusile unxusa uhulumeni ukuthi axhumane nemboni ukuze kutholakale izixazululo eziphephile kanjalo nezisimeme. Umnyango wezokuthutha usuthule imithetho emisha yabashayeli be-e-hailing okulindeleke iqede udweshu phakathi kwabo nabashayeli bamatekisi. Ongumshayeli we-e-hailing uthi inkinga ikuhulumeni olinda kuze kube nenkinga ngaphambi kokubeka imithetho. I-government bengafanelanga izifike kule simo esikuso ngoba i-government yethu iya-reactor. So mina mphathe ndiphasele solution. I-government mayingalindi ukuthi kube nenxushunxushu phakathi kwe-e-hailing nabosotekisi bamakhumbi. Abamakhumbi nabo they've been a long time ago badrive ama-taxi without regulated, by being regulated. Abana ma-disc, abana ma-license, abana ma-permit, abana yabona. So now when comes i-Uber, they must learn to take i-competition ngoba abagibeli bazikhethela uhlobo lwemoto abafuna ukusebenzisa i-transport. Unongwe uthi ukufakwa kophawu kwezimoto njengomthetho omusha kuzobeka abashayeli engcupheni. It was better kuqala, like I said before, ukuthi kuwe umuntu make request uyazi ukuthi umele yiphi inhlobo yemoto ayimele. It's either urequesta under i-app ye-Bolt noma eye-Uber, uyabo. So now imoto mayizoqhamuka seyibhalwe Bolt ngaphandle ibhalwe Uber ngaphandle, now we are a target not only kwabantu bama-taxi, siyi-target kunamalokishi la eSoweto. Mina ngisebenze kakhulu eSoweto, ngisasebenza nakhona. Kunamalokishi esingangeni kuwo, your Eldorado Park, your Westbury, those are red area tips. Awukwazi ukungena lapho. So mawungena already these people they know ukuthi lo unemali. Lo mthetho we-National Land Transport Amendment Act uthi-ke izinkampani ze-e-hailing sezivumelekile ukusebenza njengezithuthi zomphakathi. Lo mthetho uza ngemuva kwezigameko ezahlukene zokuhlaselwa kubulawe kwabashayeli be-e-hailing kudlame olukhonjwa kwabamatekisi. Ezindabeni zeSoweto TV, ngikuNokulunga Mthembu ngise-Meadowlands.